Hey, we are live. We are live. We are live. I love the breaking. I love the breaking. Donna South on our week. Come on. It's me. Ushawe insango. Uzofuna i-whiteboard ngapha. Yensango imishayile. Zoom in. Kahlaza. Oh. I was me, my lifetime chances. When they see opportunity by jump out. It's me. Ngiyashisa lo mfana wenzani. Ey, bona ungishayela ama-exclusive, ubona. Smimi crew. Nginokalwa i-7 piece babo Kelly, nginokalwa i-7 pieces. Ngisasho. How do you feel? How do you feel, Sabza? How do you feel, Sabza? Yontwana. Sisibona Sabza usiletheleni zengane. Short. Clear, son. Yeah, not tell me wrong, Sabza. Not tell me wrong. Short. Yes, sir. uSmith ujabulile uyabona, he stands a chance to win. He's left with two balls. Pushy. Exclusive. Marara uhobile, siyasazi lesnuka. Exclusive. Relax, Samza Ntwana. We still standing chains. Izogaya intuition nje manje. JD ngithi. Use it wisely mfana. Uplacele kahle lo muntu. Hlasela Sabza. Play it safe dog. Zindlana mama. Mfana lo. JD. Umnika too short ku-status kanje umshaya ngakhe. This guy Temple to Akiwa. What a quick mesh, 2 minutes and 27 seconds. What a mesh. Last shot. Ntwana ukushayile. Sicela ukubona ungaminye ntwana. Asimimofile ntwana. Ovele shalela ntwana kube 4. Shalela kusize. Desperate. Mvalele. No, mfanelanga ntwana. Mkhahlaza ntwana yami. Mkhahlaze. Hare boy. Hare, chief. Hare. Ay, Samza, dlala leliyana. Bofunda ukungimamela. Ucamthi uwine kanjani last ngoba uwine ngamalesini wami. Ngaminye ntwana, manje ukushayile incawu. Nasi memufile ntwana. Awufile ntwana. Hayi, udinga amalesini nawe seka. Kumele ngiqale phansi ngokufundisa. Nangu. Oh, hayi, ichayile ntwana. Ichayile. Okay. Let's zoom it in. Sifuna ukulikhahlaza. Anginabonda lapha. Akalifakanga ngikhizi. Ngicela ukukhahlaza. This is what you call experience, my friend. And over and out.